Mhlambe umuntu akake akhulume ngalento namhlanje yokulimala kwengqondo. Ukuthi masikhuluma ngalento yokulimala kwengqondo kusuke kukhulunywa ngani. Le nkulumo yami ke isusela ekutheni ngakhulunywa ngalento yokuthunjwa kwengqondo. Ekuthe mangikhuluma ngayo ngase ngichaza ukuthi isihamba ibanga elide kakhulu. Ithema isihamba ibanga elide yaze yagcina isizala lento yokulimala kwengqondo. Ake ngikhulume ngalento kaDoti. Ukuthi mhlasimpe uDoti uma ufica umuntu ehlezi kwi-waiting room eqhobozela u-KFC noma edla ishwama, mhlawumbe omunye udla uphaya. Lowo muntu into ozofika uyiqaphele kuyena uzothi meqeda ukusebenzisa lezi zinto uyazi ukuthi njengoba edla eseqedile nanku umgqomo ngaphesheya kwakhe i-recycle bin ekuyiyona okufanele ukuthi mawusuqedile ukudla leyo nto okade usukuyidla bese uyithatha phela leyo nto amaphepha ayo kade egoqile noma ikanda leso siphuzo kade usiphuza bese uyosifaka kule recycle bin. Manje ke umuntu mawusuthi uyaqala uyambuza ukuthi wawusushiya kanje lezi zinto ungasayilahlanga endaweni efanele. Impendulo ke ozoyithola lapho izokumangaza ngoba into azokutshela yona uzokutshela ukuthi uma ngasakwenzi lokho ukuthi ngishiye lamaphepha noma ngishiye leli kani kanjena bazothatha apho umsebenzi labantu abaklinayo noma abashanelayo. Ngokulimala kwengqondo nongaqondi ukuthi lento osukuyenza isuke isidala imesapho engakanani. Umbuzo ke uthi ke uyamazi lo muntu osuke eklina la ukuthi ingakanani imali ayiholayo. Uyamazi lo muntu osuke eklina lapha ukuthi ingakanani ingcindezi anayo ngalomsebenzi awenzayo. Because wena wazi ukuthi njengoba eshanela uhola eyishisiwe imali. Kanti awubuzanga elangeni ukuthi njengoba esebenza kwayena unengcindezi yehola liholayo. Konke lokho yiko belu ukulimala kwengqondo kusuka ekuthunjweni kwengqondo. Ngibuye ngize lapha kubafowethu laba bangama security. Nanoma yiphi indawo ohamba kuyona ngakuba usePine Town ebhilidini elibizwa ngePinecrest eSanlam Center, ngakuba usePavilion, mhlawumbe usokhosini FM, kunezinto ofuna ukuthi uyoyithola ngaphakathi kulelo bhilidi. Mawufika kulelo bhilidi uyayibona umuntu oyisecurity esangweni noma ngaphakathi la kubuzwa khona information. Kodwa ngokungaqondi nokungazi ukuthi loya muntu ubaluleke kangakanani kulomsebenzi asuke ewenza, bese ungena nje uyidlulele ngisho ukubingelela ukubone kuyinto ekwehlisayo mangase kuthiwa uyambingelela lowo muntu umfica security guide ehleli kuleyo nkampani. Uwe loyana odlula nama-high trucks akho uziyoshona phezulu. Kodwa isiqiniseke enginaso mawusufika phezulu ungasayitholi le ndawo oyifunayo. Uwe futhi lo usubuya back uza kulo muntu okade umbukela phansi oyi-security guide usuzofuna information. Yiko belu ukulimala kwengqondo kusuka ekuthunjweni kwengqondo. Ngenxa yempakamo nangenxa yokubukela abanye abantu phansi ukuthi njengoba e-security wena uzitshela ukuthi umuntu nje owaqashwa ngoba ehluphekile noma enenkinga ezithize.
kanti awubuzange langena ukuthi lo muntu njengoba ehleli lapha wafunda emfundweni ephakeme wagogoda ume njengamajazi angathi mayekutshela umsila ungangena ngaphansi. Manje-ke ibalulekile lento yokuthi sazi ukuthi abantu abangama-security guide babaluleke kangakanani kulelo bhilidi abasuke beliqaphile noma beligadile, ngoba yibo phela belu abantu abaphethe yonke information yalelo bhilidi. Ngokukhuluka ukuyithwala nokuzazi ukuthi wena ungcono ukudlula bonke abantu emhlabeni, bese ufike lo muntu uyamphakamela ungafuni ukuzehlisa kuyena. Kodwa-ke uma usuluza information yalapho uthi ufuna khona, wena futhi obuyela back kulo muntu usuzofuna information kuyena. Baye bangichazeka abanye abafowethu abasebenza ezinkampanini zonogada, ngoba ngenkathi usabuya nako futhi ukuzithwala, ngoba umbingeleli ngisho umbingelela kuphela, ufika usubuza lento wena oyifunayo, abese yacorrecta-ke lo mfowethu oyi-security guide athi kuwe, sawubona mfowethu, abese kubuza nempilo, bese uzifundela kwezakho ukuthi awu konje into ebekufanele ngiqale ngayo, bekufanele ngiqale ngimbingelele lo muntu. Lokhu-ke enye yezinto eyipart and parcel yokulimala kwengqondo, isuka lapha ekuthunjweni kwengqondo. Lento yempakamo isibashayile abantu abaningi because leyo mfundo asuke nayo umuntu, nokuthi ube nenhlanhla washeshe waqashwa, izinto zakhe zasheshe zamlungela, abese phakama, phela ngithi uphethe nezikhiye zemoto, abese phakamela abanye abantu ababona bekulawo masite abasuke bekuwona ngaleso sikhathi. Meke wabona i-uniform, wabona idonki impiri, usebona lo muntu nomqondo wakhe ufana nedonki impiri, kanti lo muntu ufunde ngendlela ongakazi uyibone. Uhleli nje la ufana nomuntu ose-waiting room, uloke libele ukufaka ama-CV kwezinye izinkampani. One day uyomfica enkampanini enkulu oyothi mawusendwe inkampani yakho ngenilanga ukuthi uyosubmit into ezithize, bese umfice kulelo office oyakulona kuyena ozokwazi ukwemukela. Ngakuba uyokwenza njani ngalelo langa? Yiko beluke lokho engikhuluma ngakho, ukulimala kwengqondo. Siphinde futhi size kulabantu abangama-cashier ezitolo. Mhlawumbe ukubona umuntu ewucashier eshaya ithili, mhlawumbe ukubona umuntu ewumerchandiser, indlela nje umuntu afike akhulume ngayo nalowo muntu, umbone ukuthi uzibone ngcono lo muntu omerchandiser noma oshaya ithili, umbukela phansi njengomuntu ongazazi ukuthi njengoba ehleli la wenzani. Wangazibuza ukuthi mhlambe lo muntu njengoba ehleli lapha uku-waiting room, ubhizi ufaka ama-CV behind the scene. One day lo muntu uyomfica kwezinye zezinkampani ezinkulu la uyothi mawufika khona kunento eyidingayo, because singakhohlwa uNkulunkulu umuntu meyi-enemy kuwe. Ngaso sonke isikhathi wenza sure uNkulunkulu ukuthi into eyidingayo esemqoka ngelinye ilanga uyokuqondanisa nalo muntu oyi-enemy kuwena. Ngamanye amazwi zonke lezi zinto sizenza ngokungazi nokungaqondi ukuthi umuntu ubaluleke kangakanani, nokuthi umuntu imaphi amaphupho akhe anawo njengoba ehlezi kuleyathili. Akahleli kuleyathili ngoba eyisilima, kepha uprepare ikusasa lakhe because le mali encane ayithola la kulesi sitolo ngokuba ucashier noma ukuba umerchandiser, le mali uqhuba ngayo izifundo zakhe emfundweni ephakeme. Kodwa phela ngeke abuye azotshela wena ukuthi njengoba ungibona ngihleli lana nje, ngiyaqhubeka nokuprepare impilo yami. Ngamanye amazwi-ke wena ngoba uyafika ukhukhumela, uzibona umkhulu uphethe nezikhiye zemoto, ngoba siyakwazisa nokuthi phela masihamba ngezimoto ukhiye uhlala ezandleni. Asifani nalezi ezinye izinhlanga ezithi mangabe ihamba ngemoto okhiye zibafaka emaphaketheni.
Sifuna ukugqama sibonakala ukuthi phela thina singcono kunalabo abakhona labashaya amathili, bese siyabaphakamela labo bantu. Kanti le mfunjwana onayo incane kakhulu kunaleya lo muntu oshaya ithili, ngoba nje one day izinto zakho ziyokuthatha ngelinye ilanga ziyokufaka e-office elobe selihleli yena lo muntu eseqashwe kwezinye zey'nkampani. Ngamanye amazwi-ke ngiyafisa ukuthi sifunde lento yokuthi lento yokuzehlisa iyona ekuthatha ikubeke phezulu. Lento yokwazi abantu iyona yokuthatha ikubeke phezulu. Lento yokubingelela iyona ekhombisa iy'nkomba zokuzehlisa. Ngaso sonke isikhathi kumuntu osuke umfice lapho. Ngisho ngabe kuthiwa ube nengcindezi engakanani, lowo muntu asuke nayo kwakhe noma mhlambe ngokomsebenzi wokuba i-security noma kwithili, kodwa ngokumbingelela kwakho kukodwa kumenza lowo muntu azibone ukuthi ubalulekile. Ngamanye amazwi-ke lento yokuthunjwa kwengqondo ihamba ibanga elide yaze yagcina isilimaza, yazala lento yokulimala kwengqondo. That is why namhlanje ubona abantu abamnyama bengahlangani bengezwani, just because of impakamo nalento yokungazi ukuthi umuntu ubaluleke kangakanani. Sonke njengoba singaphansi komthunzi welanga, umuntu nomuntu unesiphiwo sakhe aphiwe sona. Manje ngokwesimo sempilo ukuthi impilo ifana namasizini, yonke into ihamba ngama-game kwi-life. That is why mangithi uma ngabe kunesigcawu la kugiwa khona, thina-ke masiqhwabela izandla wena uthole ithuba lokuthi ungene enkundleni ugiye. Enza sure ngaso sonke isikhathi ukuthi mawugiya ugiya ngobunono, ungasitheli ngamachaphazelo, because kusasa mase kungena thina kuleyo nkundla, njengoba sengichaza ukuthi impilo ihamba ngamasizini nangama-game, komele nathi siphinde futhi bese sithi masigiya sigiye bese sikuthela ngamachaphazelo. Sonke-ke izinto ey'njalo faneke sifunde siyiqonde empilweni, ukuthi impilo inamasizini, impilo inama-game. Asingabukeli phansi abantu esibabona bengonogada, singabukeli phansi abantu esibabona beshanele emgaqweni, singabuki phansi abantu esibabona bemeshendaza ey'tolo, because njengoba belapho bakuma-waiting room bameshendayiza nje, bashaya amathili, kepha ama-CV yabo ahamba behind the scene, angene ey'nkampanini ngey'nkampani. One day mase kufika isizini yakhe lowo muntu ebizwa kuleyo nkampani, uyobe uba nenkinga mzukwane usuthi ufika kuleyo nkampani uzofuna into ebaluleke ngendlela ongakazi uyibone, ufice lo muntu wambukela phansi nowamphoxa phakathi kwabantu abaningi.